Uthando lu-about injabulo, i-happiness kuphela. Abantu abasothandweni kumele baligubhe uthando nsuku zonke. Bayifundise ukuthi uthando into yokugujwa, into yokufilwa ngoba uthando lumnandi. Baphana izipho, izimbali, ama-cards, babonisane nje ukuthi baya-appreciate-ana. Kulo nyaka ke mina nomnyeni wami sidecide ukuthi uthando suligubhe ngendlela ehlukile. Sahamba saya ku-vacation. Ngicela ukukutshela ukuthi bekumnandi kwi-vacation. Sahamba sayodla leya breakfast yami leyana eyimfivilithi, eyifavorite yami. Ngicela ukuntshela ukuthi akugcinanga lapho kumkhwenyana wangkhithizela ngezipho, ama-flower, ama-gifts, into eyikhala kahle kuphela. Mangabe sibuya kwi-vacation, bengisho nje ukuthi inkosi yami umnyeni wami wagalela wangenzela konke okuhle, kodwa bekukhona into eshodayo. Ekamereni lethu akukhambanga kahle neze, bekubanda mpo, kubanda qa. Ngicela ukukutshela ukuthi sisakuloso simo ke sokuthi izinto zethu ayihambi kahle ekamereni lethu. Ngase ngibona ke i-post on social media kukhulunywa nge-Men's Clinic International. Ngicela ukuntshela ukuthi sahamba sayizama i-Men's Clinic International. Umnyeni wami walithola lonke usizo esilidingayo. Akusabandi nezeke nje ekamereni lethu, into nje kuthiwa ukubanda into esesingayazi, umlilo kuphela. Ibuyile injabulo ekamereni lethu. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga, ngiyanconcoza, ngiyabonga, ngiswele imlomo yokubonga kwi-Men's Clinic International. Ukuze uthole ukuxhumana ne-Men's Clinic International ku-WhatsApp, ungabathinta-ke kule namba ethi 087 240 6245. Ngicela ukuyiphinda 087 240 6245.